أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Ngempela labo bantu labo abahlubuka enkolweni yabo baye kwenye. Allahu Akbar. Bafowethu nina enibhizi nebid'a lalelani nilalelisise. Lokho enikwenzayo kuukuhlubuka enkolweni yenu. Akusho mina, ifunde nawe. Suratul An'am, chapter number 6 of the Holy Quran, verse 159. Allah ukhuluma ngamahlubuka. Labantu laba abayenza ibid'a, abapractice imifakela izinto ezintsha la ku-Islam. Lawo bantu labo bangamahlubuka enkolweni. Akusho mina, sifundele nawe. Chapter 6 of the Holy Quran, verse 159. Lalela ukuthi Allah uthini. Before ngiqhubeka naleli verse, Imam Malik rahimahullahu ta'ala uthi loyo muntu loyo owenza ibid'a noma ngabe nhloboni yebid'a, loyo muntu loyo owenza ibid'a noma opractice imifakela noma izinto ezintsha la ku-Islam, omodernize i-Islam, ozama ukubonisa abantu ukuthi yena uyakwazi okungcono kuno Allah, uyakwazi okungcono kunesithunywa sika Allah okufanele i-Islam. Allah makathi lenkolo le al-yawma akmaltu lakum dinakum, lenkolo le iphelele ayishodi ngalutho, yena uthi Allah unamanga, mina ngiyakwazi yini okuhle kwalenkolo. Uma ngabe isithunywa sika Allah sithi izinto ezintsha la ku-Islam fa warad, siyazikhahlela, asizamukeli, uthi lowo muntu loyo osithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam unamanga, mina ngiyakwazi mina okuhle okufanele iSlam. Uthi Allah umuntu owenze njalo uyini? Uyihlubuka enkolweni. Lalela ke ngiqhubeke. Uthi ke uImam Malik, loyo muntu loyo owenza lokho useziqalele eyakhe inkolo. Anguphindele. Loyo muntu loyo owenza lokho, oza nebid'a noma opractice ibid'a noma imifakela noma izinto ezintsha ku-Islam, loyo muntu loyo useziqalele eyakhe inkolo. Kimi angazi kuwe, lamazi ka-Imam Malik rahimahullahu ta'ala athi usuphumile ku-Islam. Kimi angazi kuwe ukuthi athini mayethi usuyiqalele enye inkolo. Lalela ku Allah uthini? Innal ladhina farraqu, labo bantu labo abahlubuka enkolweni. Uyamuzwa no Allah uthini? Uthi usuhlubukile, uphumile manje enkolweni yabo, baye kwenye. Uyezwa amazwi kaImam Malik, usuqale enye inkolo. Allah uthini? Usuhlubukile waya kwenye inkolo, uyiqalele yakhe inkolo wena. Subhanallah. Awungene ngalutho kubo. Allah uthi siniyeke, asingene lutho. It's none of our business. Siniyeke. Sinitshele, maningalaleli, siniyeke, qhubekani. Nenze kwentando yenu. Nina eningamahlubuka kwinkolo, enkolweni. Subhanallah. Subhanallah. Allah uthini? Innama amruhum ila Allahi. Subhanallah. Indaba yabo ibhekene no Allah. Allah uyozobona ukuthi wenzani ngani, mahlubuka ndini. Allah uyozobona ukuthi wenzani ngani nina esenihlubukile enkolweni. Subhanallah. Subhanallah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun.
u-Allah uyena oyobatshela iqiniso ngalokho abakwenza. Yenzani amabhid'a enu nihlubuke enkolweni nigcine la nithanda khona nizikhiphe ekholweni nazi u-Allah uyena oyonitshela ngalezo zenzo zeni lezo ukuthi nenza kahle yini noma nanenza kabi. Angithi le mculo yenu le eniyenzayo nina nicabanga ukuthi izikiri? Angithi lamabhid'a wonke la eniwenzayo nina nicabanga ukuthi nikhonza u-Allah? Angithi so Allah uthi kulungile asiniyeke singaninaki, qhubekani nina namabhid'a enu, u-Allah uyena oyonitshela ukuthi nenze kahle noma nenzanga kahle. Sengathi u-Allah angasisave, asiphephise, asivikele, siphume ebumnyameni bebhid'a, siyeke ukubambelela kule ntambo kaSathane yebhid'a ayithanda kakhulu uSathane lapha amakhola abambelela khona, awahlubukise ekholweni, awadonse kancane kancane kancane, ewadonsela emlilweni wesihogo egameni lokukholwa. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.